أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela umdali wenza isivumelwano nabantwana bakwa-Israyeli, noma wenza isibopho noma wenza isinqumo. Sithini isinqumo sakhe noma isivumelwano sakhe nabantwana? Sithini? La ta'buduna illa Allah. Ungakhonzi abanye onkulunkulu ngaphandle kuka Allah. Ungakhonzi abanye onkulunkulu ngaphandle kuka Allah. Ngisaqhubeka nezinto uAllah angazifuni. Uma wena wenza lezi zinto lezi usukhonze abanye onkulunkulu ngaphandle kuka Allah. Lezi zinto engizibalayo ziyisinengiso phambi kuka Allah. Ngisencwadini kaDeuteronomy 18 ngiqala kuverse 9. Deuteronomy 18 verse 9. Uma ungayitholi nayi phone number yami 078 214 3189 078 214 3189 061 458 5537 061 458 5537. Yonke lento engikutshela yona mawungayithole eBhayibhelini ngicela ungifonele ungitshele uthi Ndaba Ezitha Shandu kaNdaba Sontshikazi usengele imithiyo ushaya ngemfi iphindiwe uhuphu kaBhejane wena. Ayikho lento oyikhulumayo. Ngilivulile mina iBhayibheli ngiyithole lento ongitshela yona. Ungasabi ukungifonela mntana sekhaya. Please ngiyakucela babami, mamami, gogo wami, mkhulu wami, cela ungifonele ungitshele. Dadewethu, mfowethu, mntanami, ungifonele ungitshele. Nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma ohlola imihlola, noma owenza imilingo, noma umlumbi, noma owenza iziphonso, noma obhula emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana. Ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. 13. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Phelela kuJehova uNkulunkulu wakho, ungene uphelele, ungabi nabanye uNkulunkulu, ungakhonzi Jesu, ungakhonzi umuntu ophila emhlabeni, ungakhonzi isiphambano, ungakhonzi isithombe, ungakhonzi ikati, ungakhonzi inja, ungakhonzi indlovu, ungakhonzi inkomo, ungakhonzi ibhubesi, ungakhonzi lutho ezulwini phezulu, ungakhonzi Gabriel, ungakhonzi Jesu, ungakhonzi lutho esemhlabeni, ungakhonzi umuntu, ungakhonzi ingulube, ungakhonzi inkomo, ungakhonzi hashi, ungakhonzi isihlahla, ungakhonzi plangwe, ungakhonzi lutho ephila emhlabeni, ungakhonzi lutho ephila emanzini, ungakhonzi nyoka, ungakhonzi demoni, ungakhonzi sathane, lutho ephila ngaphansi kwamanzi, ungakhonzi lutho engaphansi kwamanzi, ungakhonzi lutho esemhlabeni, ungakhonzi lutho esemazulwini. Ngisho nengilosi uGabriel, ingilosi enezimpiko ezingamakhulu ayisithupha ngobukhulu bayo, umdali uthi naleyo ngilosi ayinayo ilungelo lokuthi siyikhonze. Ngisho amakherubi, ngisho amaserafi akhona ezulwini, yonke into ephila emhlabeni, ungakhonzi lutho. Umdali uthi angiyifuni leyo nto leyo. Wena phelela kuJehova uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa. Ngiyabonga. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.